Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlazi angameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bencima ngamanzi. Nina belembe leqamanya amalembe ngokukhalipha isishaka kaShaka ngemanzi ngesabuthu uShaka. uShaka kuyinkosi yasemashobeni. Angiphinde nginibingelele umhlaba wonke bese ngiyanemukela la kwi-channel lethu Impunga Yesintu TV. La sifundisana khona ngesintu sethu nangezinto ezithinta thina sabantu abampishola abaphila phansi komthunzi welanga. Uzokhumbula ukuthi isintu sethu iyonanto ewumgogodla wokuphila kwethu thina njenganabantu abampishola. Yingakho mina ngiyimpunga yesintu kuhlala ngaso sonke isikhathi kungenza ngithakase ukuthi ngikusikele kwelinonile ngezinto ezithinta isintu sethu thina njenganabantu abampishola. Namuhla isihloko engifisa ukukhuluma ngaso ngifuna ukukhuluma ngesihloko esithi umphumela ngemuva kokuba kade wenza umsebenzi. Abantu abaningi bake babe nemibuzo ukuthi uma umsebenzi usuwenzile ngike ngibone ngani manje ukuthi umsebenzi wami ngiwenzile uhambe kahle. Omunye uthola ukuthi uzolindela ukuthi kufanele mhlambe abe nemali eningi. Omunye alindele ukuthi kufanele mhlambe qhamuka umuntu amuphi imoto mhlambe omunye kuningi abantu izinto abazibalulayo abasuke bezilindele ngemuva kokwenza umsebenzi. Ngifuna ukukutshela mina namuhla ngiyimpunga yesintu ukuthi uyabona uma wenze umsebenzi phakathi kwecebo lo msebenzi loyo usukuwenzela ithongo ilona elazi ukuthi lona uma selikubonga lizokubonga kanjani, uma selikubusisa lizokubusisa kanjani. Uthola ukuthi umuntu uzolindela imali kanti ithongo lona seliyabona ukuthi insuku zakhe zokuphila sezinciphile. Lo muntu lona kufanele ahambe mhlambe ngesonto elizayo bese lona ithongo likwandisele insuku zokuphila. Uthola ukuthi mhlambe khona izitha ezingemuva kwakho wena uzibone ngokwenza kwakho umsebenzi phakathi kwamagceke bese ithongo lizichithe zonke lezo zitha wena usukunazo. Uthola ukuthi omunye mhlambe kukhona ingozi ezingase zimvelele kodwa ngokwenza umsebenzi phakathi kwegceke bese ithongo liyakuphebeza konke lokho. Le ngifuna ukuya khona ngifuna ukuyekutheni uma wenza umsebenzi musu ukulindela izinto ezibonakala ngokwenyama ukuthi ithongo alikuphendule ngazo ozibonayo ngoba ithongo lona linamehla abanzi libona la wena ungaboni khona. Impendulo na kanjani izohlezi ikhona ngokwasethongweni kodwa ngokomuntu ophilayo phansi komthunzi welanga yena ngeke abone lutho ngoba usuke elindele izinto akwazi ukuzibona ngamehla enyama kanti ithongo lona likubusisa ngezinto ongeke ukwazi ukuthi uzibone. Ithongo bafowethu liyinto emgogodla wempilo zethu thina abantu abampisholo. Ukhumbula ukuthi umkhulu omkhulu uThemedala udale wona amathongo ukuthi ayofika emhlabeni sixhumane nawo wona xhumane naye umkhulu omkhulu. Angibonge.